Hamba ndoda. Uphethe uhathi ndoda. Alala ndoda. Camako mzali. Khosi. Umsahleli kahle? Oh man. Qabla vinika mzali. Mzali. Oh injalo mzali, injalo mama. Camako mama. Camako mama. Oh man. Oh man. Oh ba. Camako mama. Camako. Oh man. Camako mama. Camako. Sabulela mzali. Aloli. Ngwasisi. Sakabandwana kukhona ngikonabulisa kuwe mama nakho tata nakwethu mkhona kuwe makhulu. Ngawuthaha uyabethela. Hello sisters. Dinithandiza njonjo. Dinithandiza ntyala. Ekwento enkulu ngathi ngifundisa ufule. Man.